Liyayikhetha ikumgedlela inkosi enkulu Bhombela esitimela samampondo baba mkhulu phakathi. Amen. Usewundabuzekwayo phela uShembe lapha ezinkantolo. Itheku lonke neMaritzburg kuze kuyofika khona eShowe njengoba ekade ekhona nalapha yana eVerulam equliswa wona amacala, kodwa manje usewundabuzekwayo kubo phela abamhlophe. Amajaji phela aseze amthwesa uphaphele gwalagwala njengoba wayesevele njengomuntu omnyama oqavile owazi iBhayibheli ngokwedlulele, njengoba onke amacala akhe ewathetha ngalo iBhayibheli. Amajaji nezimantshi ziyachazeka lolu hlelo lokuthethwa kwecala ngeBhayibheli ngoba uyasho phela ukuthi icala lezenkolo kumele lithethwe ngayo inkolo. Kodwa akawuyeki lo mbuzo awubuza abefundisi bezimishini ukuthi niyalazi iBhayibheli nina. Lo mbuzo wawubacika kakhulu abefundisi bezimishini. Phela uShembe lona wayengakaze alibhade esikoleni. iBhayibheli leli wayelifundiswa uye phela uNkulunkulu, okuyena wayemtshela ngamavesi ukuthi vula ivesi elithile ubuke ukuthi lithini. Uma kwenzeka enenkinga noma kukhona into azibuza yona, impendulo yakho wayithola khona eBhayibhelini. Ukubhala lokho wayekwazi kancanyana mbijana ngoba wayekufundiswe uye phela umngani wakhe lona wayewuthisha wakhona endaweni yaseHarrismith ababevame ukuhlangana naye edolobheni. Phela uNkulunkulu wayebonile ukuthi izoba nkulu lempi azobhekana nayo umfoka Mayekisa, ingakho wamfundisa iBhayibheli. Wayemqeqeshela sona lesi sikhathi esesifikile ngoba ukuba wayefika kule ndawo engaphethe iBhayibheli lo msebenzi wakhe wawungeke ulunge ngoba phela abantu babedakwe yilo leli iBhayibheli laselifakiwe emakhanda kubo okwakuthiwe bengalimukeli ngesikhathi kusho abaprofethi basempumalanga emampondweni. Leli eselixove sonke isizwe esimnyama nesizwe sikaphunga noMageba. Iva likhishwa ngelinye iva. Naye phela uShembe leli iBhayibheli wayelithole eplazini lapho elalishiwe khona ngomunye umlungu ongaziwa ukuthi waphelelaphi. Ilapho uShembe wathunywa khona uNkulunkulu ukuthi akaye kuleli plazi ayocela iBhayibheli. Lapha afica khona intombazane eyayisebenza kulo leli plazi yamnikeza leli iBhayibheli uze kube manje usaphethe lona. Unqoba ngalo izitha zakhe. Izitha zakhe zezimishini azinqeni ukumfakela inqwaba yamacala indawo iyodwa. Bebuye bemthengele nawo amaphoyisa lawa ukuthi ambulale. Usukela ngawo unyaka ka-1913 izitha zazingamnike ethuba zimhlasela ziphinde zizame ukumbophisa, njengoba ngawo unyaka ka-1916 khona futhi kwaDukuza eGroutville. Lapho athi efika khona ehamba nabazalwane wafica amaphoyisa ayesemlindile ezombopha. La maphoyisa ayiphuma kuyo inkosi yamachunu khona eGroutville. Lapho kwakucaca khona ukuthi la maphoyisa ayengayimisele ngokumbopha ngoba ayesebona ukuthi uyawehlula enkantolo, kodwa ayekhande itulo lokuthi ambulale. Lapho abamenzela itulo khona bamfaka endlini base bemshoshozela ukuthi akaye ngasemsamo. Wangena uShembe wayohlala ngakhona emsamo. Abazalwane ayehamba nabo babengafuni ukusuka eduze kwakhe ngenhloso yokuthi phela bemvikele umfundisi wabo angalimali. uJohn Shabalala ayehamba naye umfoka Mayekisa wathi uyangena kulendlu, bamqhumisa ngesikhwili wawaphansi. Wavuleka enkulu ingozi lena, wathi angavuka lapho wayithintitha wakhala amaphepha. Kwabe sekukhuza yena uShembe ukuthi ningabe sangena, mane nikhona phandle. Babe sebemshushisa kuyo lendlu bembuza ukuthi ungene kanjani lapha emishini, kodwa badideka ukuthi babezomenzani. Bazithola sebemtshela nje ukuthi akahamba phuma phele lapha emishini, abangabe besambulala. Basuka lapho bahamba badlulela kwaJantoni Msomi. Bahamba bayahlabelela lapha endleleni. Bathi bangazelele lutho kwazwakala ngomuntu esebuza ukuthi ubani uShembe lapha phakathi kwenu.
Wavuma uShembe wathi yimina. Kwabonakala lapho ukuthi kwasiphinda futhi lokho. Labo phela kwakuyinsizwa ezazihlomile ngezagila nemkhonto nezinduku. Bamqhuba bathi akayongena endlini. Amadoda ayehamba nayo uShembe, uNzuza noZungu aphulukundlela abaleka athi saze safa namhlanje. Wathi uma eseyongena endlini ababesele wabajikisa wathi abaphindele emuva bengabe samlandela manje. Esebona ukuthi kuzolimala abantu abaningi. Bahamba abantu kwasala umfana omncane wakaNene owayeyintandane owayesemthatha njengoyise phela uShembe ukuthi uma efa uShembe kuyobe ufelwe ngunina. Lo mfana wayelokhu elandela kancane ebona konke okwakwenzeka. Baye bayomfaka phakathi endlini behambe bemjijimeza bemsikaza ngazo izagila nemikhonto. Wathi mayisephakathi endlini bamngunga bamqulisa icala bathi asikutshelanga ukuthi ungabe sashumayela kule ndawo. Bamzungezile uphakathi nendawo. Wazithulela nje uShembe wababuka. Wathi esuka lapho wabaxwayisa wathi akukhona munye unina ozobeka isandla sakhe phezu kwami. Ngathunywa uJehova. Wathi angitshela abantu umhlaba wonke izibuko lokuya ezulwini. Wathi uma eqeda ukusho lamazwi waselula isandla sakhe sodumo sokuthandazela. Wathi angasiphakamisela phezulu bavele bethuka bonke bashawa olukhulu uvalo. Kwazwakala omunye esethi wo hamba Shembe, uThixo wakho mkhulu. Bamyeka wahamba. Kwazwakala sekuqhamuka omunye umama esebathethisa ukuthi bengingashongo ukuthi mbulaleni na. Laphuma iqhina embizeni uye phela umame usonta khona laphana ezimishini obethunyiwe wazothenga lezi zinsizwa ukuba zizobulala uShembe. Kwakuyizo izitha ezinkulu amakholwa esezimishini ayemfuna phansi enhlabathini uShembe. Asemthengela izinkabi zangalezo zikhathi ukuba zimbulale. Yiwo-ke amakholwa aba yingxenye enkulu yokulwa nokuthi abantu abamnyama behlale becindezelekile ngaso sonke isikhathi. Noma uNkulunkulu wayezama ngakho konke ukubasiza abantu abamnyama, kodwa yibona ababezenzela phansi ngothando ababenalo ngaye phela umlungu nenkolo yakhe ababelwa ngaso sonke isikhathi ukuthi ihlale ivikelekile ingapheli. Njengoba nawo wonke amakhosi lawa phela abulawa ayekade edayiswe yibo futhi abantu abamnyama kubo abelungu. Abanye babephenduka bebe ngofakazi enkantolo befakazela khona ukuthi unqunywe wona amakhosi ethu ayelwela ukuthi kuvikeleke umhlaba wethu. Yaguqa lapho eGumgedlela msukulu amafutha ngokuvuthwa into emneso.